Mission to go back alive. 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 Fukuni deni iki hili baby mission to go back alive. If you mind the patience long time angumele baby imncane ushidini kuni spindu imali badi ushinambe dende. Sanibona iChat Music Festival hawu kulokhu adlali nezingane lidedele tjata ibulala 29 December kwalindizwe stadium kwaNongoma. Ungaphuthelwa thenga itiketi lakho sasemanje igeneral yakho uhamba uyithenga njengamanje. Uma futhi ufuna yonke information hamba usifollow kahle ku Facebook uzayithola yonke information yeChat Music Festival mhla 29 December ungaphuthelwa kwaNongoma. Umhlaka 29 bafowethu sobuze sintandani. Kodwa ke konakala ukuthi kunabantu abakhuliswe kuwo bakhulela kwaNongoma bafunda bathola imisebenzi sebebuyisela impilo emuva ukuthi nabaza ngemva kwabo ababuke phela ukuthi nazi igayigayi zethu phambili awungazi and then VIP then abantu balapha ke sibabona uma ngitende plan masinga itende lingala lingaba ngapi futhi lingaba futhi ngapha ngoba abantu bemshashana babukela njengabenza Q9 bangadala ngaphandle bathi into engasithe itende uma into ezomalana ibe phezulu ndabo lapha ya bathi le ndawo silana la sabuzo ukuthi sisiba masiflathele ngapha isidingo ukuthi sithwe ngetende elikhulu sisela decide yabona yindaba isiteji singaflathele sibekele yeah just sibe ngokwethe
Sihlezile besizele kaNongoma. Sihlezile sikhathele manje sesizodla. Sesiyadla manje.